Siphinde sikwamukele mbukeli wethu lapha ekhaya jikelele wazwamnandi umculo esunikezwe uOsteza irithabele kai thwasibalekele ngempela igebengu zisasishonephi Masibalekele nekhaya jikelele nanesolution ngeyo ndawo esafe and wena nokusi ngendlela ekumnandi ngayo sendiyacinga into abani ngama Fridays funeke sikhupha amatikiti phela this is a live concert lalela makhusha amatikiti for uba ubukele ucofe pha iqhosha ukuthi wafaka nje imali because wow senza kakhulu si ekhaya jikelele ngatsho ke eMzantsi Afrika ngokuba nisenikunye nathi ubusandula ungena ubuphi ebephi kunini sembuka besalungise icathulo sefikile kodwa kusalayo iginqi kunini sisitsho sikhwebela ngasekhona ihora mbukeli awubanga late kakhulu sesingena ke ehoreni lethu lekugcina ke njengamanje ake sibheke ihamba phambili leli hora Obe engumengameli wezwe uJacob Zuma angeke abuyele ejele kulandela isinqumo senkantolo esahlonza ukukhishwa kwakhe ngoshwele njengesinqumo esabe singahambisani nomthetho sisekelo. Ngasifika nase-airport safika noko ibhasi zikhona yonke into ikhona so yaqonda hayi mase risk enye sayibona nxa sibuya noba sohamba nangenyawo soke epping sayibona ngoko wethu manje. Kulindeleke ukuba zibuye endleleni namhlanje iteksi eNtshona Koloni emva kokuba iSantaco iliphelisile uqhankqalazo oludense insuku ezisixhenxe. Okay, othethayo ke nguNonkalakazi ndicela nihlale bethunana niyibukela ekhaya jikelele kufumaneka indaba ezibalulekileyo imozulu ezemidlalo ezomculo ndicela nihlale apha ke nibukelile bantu ndithanda kakhulu sihlushwa izintuthwa lezimpi mgodi emabaleni Sibonge kakhulu umbukeli. Umnyango wezokuhlonyeleliswa kwezimilo uthi owabe engumengameli wezwe uJacob Zuma unikele esikhungweni sayo eEscort ngehora lesithupha namhlanje ekseni kepha uzohlomula emthethweni owaphasiswa umengameli uCyril Ramaphosa wokudedela ezinye iziboshwa ezivalelwe ngenxa yamacala angatheni. Lokho kulandela imibuzo phela mbukeli malungana nokuthi uZuma uzobuyiselwa yini ejele kulandela isinqumo senkantolo esahlonza ukuthi ukudedelwa kwakhe ngoshwele kwabe kungekho emthethweni. However, it is important to note that certain offenders, such as those convicted of sexual offenses, tampering with essential infrastructure, serving life sentences, and being declared dangerous criminals, are excluded from this discretion of the special remission. Despite these low-risk offenders in these categories may still be eligible for a 12-month remission period. Offenders convicted of non-violent and non-sexual crimes will be eligible for up to 24 months remissions after completing the pre-release program and risk assessment and providing fingerprints, DNA samples for comparison to the South African Police Service database. These decisions will result in the deportation of 3,064 foreign nationals serving short-term sentences under the guidance of the Department of Home Affairs. Additionally, it will alleviate overcrowding in correctional centers by releasing approximately 9,488 inmates who are inside our correctional facilities, and further 15,000 inmates who are currently under correctional supervision and parole. They are already outside, they are not inside the correctional facilities. The majority of the beneficiaries of these decisions are already serving parole or under correctional supervision in their communities. The exercise of exploring special remission commenced on the 24th of April 2023, when we lost approximately 1,112 bed space due to dilapidation in most of our centers. To ensure that this decision is implemented effectively, a joint task team comprising justice, crime prevention, and security cluster departments will oversee the process over a 10-month period, with the Department of Home Affairs leading the aspect of foreign nationals. It's important to note that victims will be allowed to make representation during the offender's considerations of parole. Kulindeleke ukuba zibuye endleleni namhlanje iteksi eNtshona Koloni emva kokuba umbutho iSantaco iliphelisile uqhankqalazo olutsale insuku ezisixhenxe. Hello, bye.
amandla kwaze kwasweleka abantu abahlanu. Abasemagunyeni bathi angaphezulu kwekhulu elinama-90 amatyalo lwaphulomthetho athe abhaliswa emapoliseni anxulumene noqhankqalazo. Olu qhankqalazo ke luqale ngolwesine weveki ephelileyo. Ngenxa yoko, iSantaco ichaze ukubanjwa kwezithuthi zayo ngokungekho semthethweni ngabasemagunyeni baseKapa. Usedolophu waseKapa uJordan Hill Lewis uthi njengenxalenye yesivumelwano ukuvalwa kwezithuthi phantsi komthetho wesizwe wezothutho kuza kuqhubeka. Ikomidi lePhalamende eliphenya ubuqotho bomvikelo omphakathi osamisiwe uAdvocate Busisiwe Mkhwebane izophothula namhlanje ngombiko walo ngeinqumo ezithinta uMkhwebane. Leli komidi lasungulwa ngoMbasa wangonyaka u2021 ukuze libhekisise ukuthi ngabe ikhona yini izizathu ezinqala engaholela ekutheni amiswe emsebenzini. Sekuyisikhathi ke leli komidi lokhu lihleli njengoba kuke kwaba nezingqinamba ezithile ezifaka phakathi ke ukungabi khona kwenkece yokukhokhela abameli bakhe uMkhwebane. Uma ngabe ke leli komidi selikhiphile walumbiko umvikelo omphakathi osamisiwe uzobe senikwa ke ithuba lokuyiphendulela ngalokhu. Isikhathi sokuthi uMkhwebane abeke kuleli hhovisi sofinyelela emaphethelweni ngomhla 15 kuMfumfu nonyaka. Kuthiwe qhade kube ngomso netyala likamfundisi uTimothy Mothoso natyelwa nabo uLusanda Sulani noZukiswa Sitho kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha kwiphondo laseMpuma Koloni. Ugqirha uKaren Miller noyingcali kwimiba yokuxhatshazwa kwamanina uxelele inkundla ukuba ukukhulisa abantwana ukuba benza amanyala kuyawuchaphazela amaxhoba ukuba angakwazi ukuthetha. Ummela uxele inkundla ukuba kwakulula ukubakhulisela amanyala kuba la maxhoba aziyele ecaweni kwaye wayesebenzisa isikhundla sakhe ukwenza kuthandayo. Ukwathi uninzi lwamantombazana awazange avuma ukuxhatshazwa kwesondo kodwa besoyika bekwajonge ukuba nobomi obungcono obuthenjiswe nguMothoso. Ukwaxele inkundla ukuba ngethuba kusenzeke sisehlo la mantombazana babephantsi kweminyaka evumekileyo ukuba babandakanye kwezesondo kwaye bengekho phantsi kwesimo esiso ukwazi kwenzeka ntoni kubo. Uvuyiseka Nondlazi waneminyaka 17 ngelo xesha ngomnye wabo barhanele ukuba walixhoba likaMothoso. Uye wama enkundleni ebalisa ukuba wathi banjani noMothoso. Kwingxelo yothusayo uvuyiseka ubalise ukuba lo kaMothoso wambizile kwigumbi elikwihotela efikele kuye eBloemfontein nalapho athi wamxhaphaza ngokwesondo. Elityala liyaqhuba ngomso. Ndingulerato Fikisi kwindaba zeSABC eGqeberha. Njengokuba kwi-Friday ufuna ukuphuma uye kwindawo ezikhafkhaf nalo uqikelelo lwemozulu rhabula ungafinci.
ngamlalela umawami sithandwa sami kukude la sibuya khona noma kuye nyuka ngiyokuthanda ungena lutho noma inkinga zivela engafuni isibemunye wena ungowami awumina ngiyakuthanda mama khono kodwa inhliziyo yami dalis for sure. Oh baby come duze kodwa mama khono awumina ngiyasifela ngawe awungasifela ngawe mina ngiyakuthanda kodwa mama khono kodwa inhliziyo yami dalis for sure. Oh baby come duze kodwa mama khono mina ngiyasifela ngawe ngiyasifela ngawe oh madoda nkosi yami oh darling yasibuza washa sengahlala ngicinga ngawe awusuku nemini hliziyo yami oh darling yasibuza sengahlala ngicinga ngawe ebusuku nemini hliziyo yami washa mamela kawe ngiyasifela hliziyo uzasolela thando lami awungiyacela ngivumele kodwa mama khono kodwa inhliziyo yami dalis for sure. Oh baby come duze kodwa mama khono awumina ngiyasifela ngawe ngiyasifela ngawe mina ngiyakuthanda kodwa mama khono kodwa inhliziyo yami dalis for sure. Oh baby come duze kodwa mama khono awumina ngiyasifela ngawe ngiyasifela ngawe Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya jikelele. Kuvele ukuthi umnyango wezasekhaya umema abantu ukuthi bazophawula ngomthethosivivinyo emshado okuhloswe ngawo ukunika abantu bakuleli amalungelo afanayo kulo lonke uhlobo lomshado ungakhethile inkolo ubulili usiko nokunye. Lo mthethosivivinyo kembukelo ohlongozwayo ubizwa ngeMarriage Bill 2022-3 ukutholaka kabanzi ngawo sixoxa ke nongoti wezomthetho umpumelelo zikalala wezikalala attorneys olunyeke futhi udaba ke uselihamba phambili njengamanje mbukeli udaba ke lomnumzane lo wayengumengameli we-ANC noma umengameli wezwe iSouth Africa umnumzana uJacob Zuma lokuthi usededelwe nokuthi ke sekuthatha isinqumo sokuthi ngekeze ayeke ejele. Mpumelelo zikalala sikubingelele sikwamukele ohlelweni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngikubingelele bese ngibekele lababukele emakhaya. Zikalala siyazi ukuthi sesiyakhijacker nje ngodaba likaZuma kodwa ngicabanga ukuthi lona daba lumqoka ke njengamanje engabe kufinyelela kanjani kulesi sinqumo? La uCorrectional Services uCommissioner wakhona uthe cha mina ngizolalela ukuthi inkantolo ithini ngithi uformer president akabuki uthe masebuyele ekuseni wamthatha wam-admita wamprocessa ngendlela abajwayele ukwenza ngayo mangabe khona umuntu osuke efike vela ngaphandle seke sengena ejele uthe mayesekwenzile lokho wathi ayisengiqedile mina ngoba sekuba upresident okhipha isinqumo njengoba enawo amandla under section 84 we-constitution ukuthi cha akube khona abantu azokwazi ukuthi abakhiphe ngoshwele noma babiza ukuthi remission of sentence la upresident ekhiphe khona ke i-announcement esithule namhlanje la kade ethi khona hayi kunabantu engizobakhipha la ngiyabona ukuthi amajele asegcwele kakhulu ngibona ukuthi ake kube khona abantu esizobakhipha kakhulukazi labo abanama sentences noma igwebe ezithanda ukuthi zibe yincane kwabese ngena kanjalo ke umsholozi ohlwini labantu abazokwazi ukuthi abaphume so singasho nje ukuthi uhambile ejele wayojika ufikile ekseni
waprocesswa walandela umyalelo wenkantolo kade ubhaliwe uthe mayisisuka wangena ngaphansi kohlelo luka-presidential pardon noma i-sentence remission lithe masengene ngaphansi kwalo wabese siyaphuma-ke futhi ngalolu hlelo nje wasesibona sekuthiwa usengaphandle nje manje ngiyacabanga ukuthi kwavele nje usesekhaya useyidlela nje i-parish lakhe noma useyiphuzela itiye. Engabe-ke lokho kusho ukuthi-ke usasiqedile yini uZuma-ke isigwebo sakhe angeke nje sisambone ebuyela ngaphakathi? Kunjalo impela sesiphelile sokhumbula ukuthi lo 2 months akade kuthiwa uyashoda uthe uPresident uRamaphosa meyikhipha nomyalelo wakhe ukuthi cha ngifuna ukuthi-ke sehlise kancane iy'gwebo zabantu ey'khona wangena kulelo hle kwabe sesiphela kanjalo kwesigwebo sakhe so ayikho into yophinde imbizele ngaphakathi ejele sithi woza ikakhulukazi ngaleli cala owayehanjiswe ngalo noma ngalesinqumo sasikhishwe inkantolo yomthethosisekelo. Hayi impumelelo uyabona nje ngelinye ilanga mhlawumbe ngomsombuluko kanje noma evikini samele ke siphinde sixhumane nawe ukusixoxele kabanzi ngalolu daba lokuthi kuzoba neziboshwe ezizodedeleka ngoba phela impela wonke umuntu useyayibuza ukuthi ngenjani ezizodedelwa ngabe ithini criteria kuyidedela abantu sebethukile amaphapha phezulu kodwa ngiyazi ukuthi ke sizophinde sixoxe ke siqhubeke ngalolu daba njengamanje ke nokho ake singene kulolu daba lo marriage bill le osekukhulunywa ngayo nayo ke ehamba phambili yini eyenze ukuthi umnyango wezasekhaya uhlongoze lo mthetho sivivinyo wezemshado? Umnyango wasekhaya uthe la engathi sinemthetho ethanda ukuthi ibe mningana eregulate noma elawula umshado umthathu njengamanje ngosikhuluma kune-Civil Marriages Act leyo seke sima siteketisa sithi umshado omhlophe kube ne-Recognition of Customary Marriages Act bese kuzoba ne-Civil Union Act mawuzobheka-ke yonke le mithetho ikhuluma ngento eyodwa nje umshado umbuzo wabese uthi hawu yini ndaba singayihlanganisi le mshado ingene ngaphansi komthetho omunye kwesikhundla sokuthi sibe imithetho ehlukile kodwa ikhuluma ngento eyodwa kwabese kuvela-ke marriage bill ukuthi ake sibe ne-marriage bill ezoba khona okuthanda ukuhluka kancane-ke kuyona kuthi ekubolekwa kuyona yonke le mithetho okufanayo kuyona kwabese la kuhluka khona kwabese kuthiwa-ke ikakhulukazi kulabo abasuke benesifiso sokuthatha isithembu hhayi kulungile uzokwazi ukuthi sithathe kodwa sobe sesi-ede eminye imigomo nemibandela ekhona ngaphambili yebo wena wesilisa ungakwazi ukuthi usithole kodwa ngeke uze usithole ungayitholanga incwadi yasenkantolo egunyazayo ukuthi ukwazi ukuthi usithole leso sithembu inkantolo izothi uma isibuka-ke leso sicelo ithi ngifuna ukubona ukuthi lo owakwakho uvumile yini ukuthi isithembu ukwazi ukuthi usithole iyiphi imigomo nemibandela enizoyilandela ukuze izinto zenu noma iy'mpahla zenu ey'nazo zikwazi ukuthi zingahlangani leke sibiza ukuthi matrimonial property so ikona okuthanda ukuthi kuhlukeke la kunye okuhlukile ngalo mthetho kokuthi ama-marriage officers besijwayele ukwathola kakhulukazi ka-Home Affairs siphinde sithole nabafundisi iy'mantshi nazo manje sezizokwazi ukuthi ziba ama-marriage officers so sesingabona inkantolo yemantshi eseduze nawe ungakwazi ukuthi ungene kuyona nje ukuthi cha sizoshada nayindlela esifuna ukuthi sikwazi ukuthi sishade ngayo noma izinto kufanele sikwazi ukuthi sizenze enye yesithathu-ke bese kuthiwa cha mangabe kuwukuthi ufuna ukushada nomuntu ovela ngaphandle kwaseNingizimu Afrika noma ongeyona owumthinsi okuyimilela la eNingizimu Afrika so dinga incwadi evela ezweni lakhe la evela khona ezobisho ukuthi njengoba ekhona la akaze nangelilodwa ilanga amathi hayi ngiyamkhetha lo akekho omunye engiyophinde ngihlale naye ukuze siqiniseke ukuthi singatholi abantu abazothi beshada la eNingizimu Afrika uthole ukuthi bashadele sekutheni ukuthi abathole i-citizenship noma ubuzwe bethu bala hhayi ngoba naku kusekhona uthando noma mhlawumbe khona umshado usuke ukhona wangempela. Awukwazi kwa umthetho omuhle-ke cha ngiyawuthanda lo wokugcina ukuthi abantu abangasibo abalapha eNingizimu Afrika sekuzobe lithi bathole ngoba sibonile inkinga yemishado eminingi engekho legit noma engekho emthethweni abantu nje basuke beshadela ukuthi bezokwazi ukuthola bathole ubuzwe balapha eNingizimu Afrika. Ngikuzwe uthinte lapha esithenjini sengiyibuza ukuthi uma ngabe mhlawumbe nesithembu sekuzokhulunywa ngempahla kanjena for example kuzokwenzakalani kulaba ngoba phela uma ngabe esezothatha unkosikazi wesibili usuke kade eshade i-civil marriage kanje for example i-civil marriage okuyiyona lena ethi mina okwami or okwakho usihlukanisa kanjani manje kuzothintana kanjani kuzoxhumana kanjani ukuthi nami ngithi umyeni wami sinezinto esihlanganisile kodwa uma esethatha futhi isithembe sethatha unkosikazi wesibili naye unkosikazi wesibili naye usezokwazi ukuthi athathe khona lapha empahleni kuzosebenza kanjani? Angithi yiko phela isithi manje hambe enkantolo yothola imvume evela enkantolo yokuqala ngoba inkantolo yenye imbuzo izokwazi ukuthi imbuze le impendulo bese ithi cha unkosikazi wokuqala ngizomnikeza ngokwakhe naku sengikubhalile nangumuzi itayitela libiza yena imoto lokubhokha ibiza yena kuney'mpahla noma kunemali azokwazi ukuthi ayithole konke lokho ngaphansi kwakhe kuyohlala ngokwakhe ngeke uze kugokwakho nowesibili nowesithathu ngokunjalo nami ngiyimele ngiyingedwa nayo last ngizokwazi ukuthi ngingene khona noma izimpahla ngizokwazi ukuthi ngiyiphathe so lo mthetho kahle kahle into oyifunayo ufuna ukuthi zonke le nkinga bese-ke sibhekane nazo makuthiwa abantu sebeyahlukanisa asikwazi ukuyibeka bese kuhamba ngohlelo kulandelane kahle
singayitholi senkingeni ngokuhamba kwesikhathi ngenxa yokuthi izinto zethu asiyilandelanga kahle. So makuthiwa siyahamba siye enkantolo, inkantolo angeke izivuma ukuthi akube khona isithembu ingabonanga ukuthi ukuvikela kweimpahla kwabo bonke abantu abakhona ngaphakathi kuzokwenzeka kanjani. Manje kuzokwenziwa kanjani ke wempumelelo uqinisekisa ukuthi ngokwenkolo imithetho yezemshado isebenza ngendlela efanayo kwazi phela lapha eNingizimu Afrika ziningi kakhulu izinkolo namasiko akhona? La kokwenye ama sections akhona noma igaba ekhona kuthiwa cha mawufuna ukushada ngokwenkolo noma mhlambe ngokosiko lakho kufanele bese ulandela izinto ezintathu. Uzofika ukhetha ukuthi hayi ngifuna ukushada ngokosiko lami. Ngokosiko lami mhlambe sifike siqale kuthiwa siyolobola masisilobolile bese kuthiwa nayi imigomo nemibandela esiyilandelayo ukuvumelana kwethu. Bese sizo-celebrate noma singene kuona ngendlela ehambisana nalelo siko noma according to lawo ma-customs. Bese kuyabuya-ke bese kuthiwa ayike ngokwenkolo i-Islam nike nenze njani bathi nayo ukuthi ngesikulandelayo sekuyobuzwa ukuthi kulandeliwe yini before umshado uthathe njengomshado khona. Ngokwenkolo yesintu nike nenze njani hayi thina siyambethe kube khona ingqaba amasondo sihambe siyogiya esigcaweni bese kube sekuphelele kulandeliwe lokho yebo kube khona bese kuyimasi izosho ukuthi hayi sinomshado ophelele yonke into isihamba ngohlelo. So lo mshado noma le bill ithi siyakuvuma konke lokho ofuna ukwenza into esifuna niyenze nje nini ukuthi niqiniseke ukuthi zonke izinto zenu zibhalwe phansi kwalandela ukuthi inini la kuyothathwa khona njengokuthi umshado usuphelile ikakhulukazi noma usuhlangene waphelela ikakhulukazi la kukhulunywa khona ngezinto ezinama-custom noma ezinamasiko phakathi. Uthini-ke lo mthethosivivinywa ngemishado ebandakanya iy'ngane? Uyanqaba kakhulu-ke lapho uthi cha sifuna umuntu oneminyaka ewu-18 nangaphezulu. Uma ngabe ukuthi iminyaka yakhe ingaphansi nje asiyikhulumi nokuyikhuluma indaba yakho awukwazi futhi ukuvunyelwa umzali wakho sidinga wena khona uzokwazi ukuthi bese siyabona ukuthi uyavuma yini. Kade ukuthi usuyovuma phambi kwabanye manje uvuma phambi kwemanje uyovuma phambi komuntu oyi-marriage office ozothi before uzofika la kumina ucela ukubona umazisi wakho ngicela ukubona i-ID yakho ukuthi ithini naye futhi i-Department of Home Affairs inalo ilungelo lokubizwa kuthiwa hayi akuzosichazelela ukuthi zonke izinto zihamba ngohlelo yini. Mpumelelo besicanje-ke usilandise kabanzi ngesiphakamiso-ke sokuthi abesifazane bavunyelwe ukuthi bathathe isithembu nabo. Ngiyazi-ke lesi ukuthi hayi kwakuyisiphakamiso esasusa omkhulu umsindo lo. Lapha yankulo wamthetho kubhaliwe kodwa kwangabhala ngokuphelele ukuthi engathi bazovumeleka yini. Ngendlela ekubhalwe ngayo kubonakala sengathi kufavor kakhulu noma kubheke kakhulu ebantwini besilisa. Ithuba-ke soke livulelekile-ke lenjwa kusabumthetho sivivinyo ukuthi akahamba umuntu afika yosho ukuthi ngibona ngathi lo mthetho wena awuhambi kahle khona abantu angababhekeleli kahle. Ngicela nibone ukuthi niwulungisa kanjani kodwa indlela ebhalwe ngayo ekubhalweni kwabantu ukuthi bawobani njengegama elihlambe lithi spouse akushiwo ngokuthiwa lizoba specific ukuthi ubulili obuthizeni kuphela. Kuthiwa makuthiwa spouse kungenzeka-ke sesithola ukuthi even nabantu besifazane bazokwazi ukuthi bakwazi ukuthi bathathe isithembu. Umbuzo uzobe usuthi-ke amaphi lama-customs ozothi thina sisebenzisa wona ukuze isithembu sikwazi ukuthi sibe khona. If engekho then it means ukuthi ukuze ukwazi ukuphasa umshado wakho engathi uzoyithola ukuthi unenkinga kodwa iminyanga ivaliwe sekuthena abantu abafuna ukwenza lokho bangazama ukwenza lokho kodwa la bemele baqale khona abaqale la kulo mthetho wesivivinyo babone ukuthi bafake kanjani ama-submissions abo. Sibonga kakhulu-ke Mpumelelo ngesikhathi sakho sikufisela impelasonto emnandi. Kubonga mina kakhulu nibe nosuku oluhle. Mbukeli-ke lo bekungumpumelelo Zikalala wezikalala attorneys besixoxisana naye mayelana nodaba olihamba phambili lowo owayibe engumengameli uJacob Zuma kanjalo-ke nomthethosivivinywa wezemishado osandwa kuphasiswa. Okwamanje ngembuleko esinje qu 8 sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi la ohlelweni lethu lumnandi esikuphakela zona zisashisa phe. Seze safika ke leso sikhathi osithanda ukufa sikwazi kahle ukuthi awufune mistake ngama-trends silake nawo sizokunika wona. Esinawo ke makholi namhlanje ihamba phambili #Zuma no #Santakho. Ngaqhuma kubasiwe bathi kwenze njani manje? Phela udaba olusemathe njengamanje lelo luthinta owayengumengameli wezwe uJacob Zuma njengoba umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo usunqume ukumdedela uZuma makholi. Ekseni nje bekubanjwe ke isithangami nabe indaba kuzochazwa kabanzi ngalokhu.
abantu phela bephezulu ebantwini bakulelizwe ngalesi sinqumo ngenxa yokuthi kwaqubuka izigameko zodlame kwatatshwa impahla bese kunamancoko ke inkundleni zokuxhumana abanye bethi hayi mina ngishoda ngefridge mina ngishoda ngosofa bedlala nje abantu yabazi ke phela abantu la eNingizimu Afrika yonke into ijoke kodwa ke siphumile ke isinqumo ekseni sekuthi cha umnumzane Jacob Zuma akayi ejele kanti bese ehambisile ke Makholi ejele lapha escort bese khona ready kwafike kwakhishwa ke isinqumo kuRonald Lamula ebonisana ke kanjalo noThobagale baphuma nesinqumo sokuthi cha umnumzane Jacob Zuma akayi etrongweni ake siboneke ukuthi abantu ke baphefumule bathini ku x.com kwezi ke sithe sazibona ke apha ku Twitter njengoko wena umnumzana uZuma kuthiwa akayi uyaphefumula esithi uMoitsane pha ku Twitter this is bad news for the country his arrest was going to be the nail in the coffin for the ANC as much as I love the man I hate the ANC more phefumule sisho into kubana imbi lento esigqibo yiva akasaye ejele kuba lento ibiza uchukumisa kube luchulumanco ukuthi njengoko esisho into kubana bawuyawuchasa umbutho weANC and uyasho ke noRonald Lamula ukuthi lesi sinqumo siphume emva ukuthi ke behlalisene babonisana nanokuthi angithi nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa kusephasise ukuthi kudedelwe iziboshwa njengoba de sikhuluma noMpumelelo nje sithe singathi ukuthinta kulolu daba iziboshwa lezi enamacala angeke ngisho ukuthi amancane kodwa enala ezingenalo udlame njalo njalo so ke kuyahambisana vele ke nakho ukuthi amdedele kusuke sekubona kubhekwe ama factors ahlukahlukene ukuze kuthathwe ke lesi sinqumo and ude wayikhankanya kaloko uMpumelelo into yokubana le 2 months bekuthiwa iyashota sele igqibile into ethi ke isigwebo sichithiwe yeah khona ufighter lady Emotina true but arresting him in the first place was nonsensical yo abanye ke bathumethe uthi must check if Karen is not admitted after this basho Karen Mon angithi yazi ukuthi phela basane inkantolo no Karen Mon banodaba lokuthi waputshuza ulwazi olwalumayelana nempilo yakhe waliputshuzela ke abe indaba asijonga ke kwezitshotshenhla pha ku x.com #Santaco uyaqonda ukhumbule ke mbukeli ekhaya jikelele nawe mamtshalo ukuba phezolo siyasakhupha ingxelo ethi umbutho weSantaco uzawudibana nonondaba ukunikeza ke umkhombandlela ngalengqoba kaxaka eqaqe umqhaka into ke leyo ibisenzeka phezolo ke bonakala ke mbukeli into kubana amaphaphu noko athe ukwehla kwiphondo lasentshonaloni sasentshona koloni gxebe njengoko onoteksi babuyele ezindleleni ngentsasa yanamhlanje emva kokuba ke ibhunga leteksi Santaco iye yarhoxisa uqhankqalazo lwayo luthe cha ke because nje nabona i-video ebicirculator okanye i-voice note ebicirculator phezolo yomuntu ekhangeleka into kubana ngumnini weteksi esitsho kwi-voice note yobana hey ngomso this is meaning Friday ziyabuya ndawo hey we are not apologetic sakubamba usendleleni wabiza igama ke elithukisayo into ethi ke nakubeni nje baye badliwana indlebe onoteksi nonondaba into ethi ke bekhona ungaboni ngasonye phakathi kwabo kodwa ke mbukeli kuyachulwamisa into kubana nakubeni nje bebengaboni ngasonye into ethi bafikelele kwesisigqibo sokuba mababuyele ezindleleni kwingxelo ke ethe yakhutshwa ngobusuku bangolwesini Santaco ikwadluliswe amazwi ovelwano kwintsapho zabo abathe baphulukana nobomi babo because hey abantu ke baye baphulukana ngabantu abangapha yakwesihlanu ekuthiwa sizwile esho lo baba ukuthi enayi bayaxolisa ishithi lakho ukuxolisa abantu bashonile phefumulo masive ke into bana baphefumule besithini pha ku x.com uFrancis Nkosi uthi Santaco is missing the point. The dead aren't just a distress or inconvenience caused. This can't be recovered. The burnt buses, lost salaries, lost revenue can't be recovered or else someone pays to recover losses. Usho khona ukuthi abantu bashonile ngeke savuka ngeke sakwazi ukuthi bavuswe abantu zishile abashila amabhasi kwalahleka imisebenzi kwalahleka imali eyishiya kuningi itwitter landela ithini Yes man uthini Makholi Yes man uthi Santaco lost you accepted the same conditions from a week ago you killed how many people disrupt and throw rocks you are out of control we must begin a WhatsApp number to send photos of taxis skipping red lights and drive in yellow and red lines we see you we are on you esithi into kubana baphelelwe lithemba bavumile le condition enje kule veke egqithileyo uyabuza into kubana bangapha abantu ababuleweyo
kunjalo nje uthi into okubana ngoku kufuneke kuvulwe iWhatsApp group abantu bakwazi ukuthumela imiboniso apho sibona oonoteksi bengabambi umthetho ezindleleni bedlula behamba kwi-yellow ne-red lines. Hayi abantu bacasukile ngempela uOletha yena uthini uthi people have lost loved ones. Sorry won't bring them back. Why must there be shedding of blood before men can sit down around the table and negotiate to find the common ground? uOletha ukuthi abantu bashonile lapha ukuthi sorry ngeke sababuyisa. Yini kumele ukuthi kuchitheke igazi ngaphambi kokuthi abantu bakwazi ukuhlala phansi bathole isisombululo. Into eyayisho ke uJP Smith naye lapha eCape Town esho ukuthi no lento yenzela ukuthi ena kunqandwe lesihlava sokuthi osomatekisi njalo bona mabengabe bengajabulile bacabanga ukuthi udlame iyona ndlela yokuthi basolve noma ke bathole isisombululo enkingeni. Eyogcina ke iphuma kuJane Ellis Makholi. Uthi we the rest of the law-abiding public wants to thank you for your absence. The roads haven't been safer and free-flowing in many decades. Hope to see less of you in the future. Kuyacaca into okubana le mbalelwano iqonise ngqoko noteksi yathi into okubana jonga kudala yonke leminyaka ningaveli imisebe indlela xebe oko zingakhuselekanga iminyaka yonke asazi ba kuzawenzeka ntoni. Kubhlungu kakhulu manje lento ithole wena next into okubana ukuze kube kanti izimvo zabantu ziyavakala funeke kuchithwe igazi kuba kuyabonakala ngoku into okubana that is the norm apha eMzantsi Afrika. Into ethi nyani singama-Afrika ayondlela le esifuna ukukhunjulwa ngayo zizukulwana. Masibuyiseni unyawo xa kunengxaki ke sizame ukuthetha ukuthi umlomo noko uyasombulula ingxaki. Njalo nje ke mbukeli ke njengamanje sasigoqa lapho ke zama trends ake sithi nje ke qu eyitolo masibuya siyabuya futhi nomculo omnandi nolungelo. Sikomgele mbukeli ekhaya jikelele awumusanda kungena Nkosi yami awusuphuthelwe okuningi kodwa hayi khululeka kukhona kusasele sakuphathele khona sese safika embukeli isikhathi engikholwa ukuthi ubusilangazelele lapho ke soxoxisana khona nalensizwa edume ngelikamalungelo se kanti ke yazalwa yethiwa ngomalungelo kwaNyawo lapho izalwa khona ibilokho ishukumisa nje inkundla lokhu kusile namhlanje kulesihlanu lapha ohlelweni lwakho ekhaya jikelele lensizwa ke edabuka khona lapha esifundazweni eGauteng ayintsha neze ke emkhakheni wezomculo kwazi phela phambilini ke yashisa ikhotha shisa emabhodweni yacisha yayekisa nomalokazana uMendo ngenxa yomculo ovutha umlilo. Iyaziwa ke ngokubambisana nezinye zezinkakha endimeni yomculo khona kuzo DJ Tira, TNS, Zola 7 kanye nomduduzi Ncube. Mana ngikutshele angingaqedi uma ngelungelo se. Uke wahlabana ke nezindondo nasemncintiswaneni yahlukene kanti ingoma yakhe ke esihloko sithi Till the Morning apike ngayo no DJ Tira iqwabe twins kanye no Juicy wadlisela ogagenoza kwabo emsakazweni okhona kuyo ke Ukhozi FM, iLisedi FM, iMutsoding FM, umhlobo wena FM angingagiga noma ke ngiqoqe amagula ngemuke naye umalungelo ukhona ke la e-studio. Malungelo sir. Sanibona. Ziqala kanjalo ingoma zakho phela ngeke ngathi uyilalela. Impela zisho njalo zithi Mr Malungelo se. Sibonge kakhulu ngokuthuma nathi namhlanje kuseni. Yebo ngiyabonga nami ngibingelela abalaleli emakhaya ngithemba wonke umuntu uyaphila kuyimpela sonto emnandi. Hayi uyabona siqhafuqhafu uyabona maku Friday ama energies athe ngoba wonke umuntu usiyazi uthi hey sesijahele leso sikhathi. Sesijahele leso sikhathi. Malungelo ngiyazi ukuthi ena ususebenza nabaculi abaningi labade ngibaba lo DJ Tire oqwabe twins njalo njalo. Uyabona ngisho nengane sakhasa nje hayi yabona ukuthi cha uyayishaya into yakho. Manje ungathi nje ufinyelele kanjani kule mpumelelo emkhakheni wezomculo ngoba siyazi ukuthi lapha eSouth Africa uthola baningi abaculayo kodwa not a lot noma not all of them make it. Wena you know akukho lula angifuna ukukhuluma mangakho lula kodwa into engeke ngisho ebaluleke kakhulu uthando nokuzinikela nokuthi umuntu afunde
uthi ukwenzayo ube uqhubekela ufunda wazane nabantu ucommunicate nabantu yona into esiza kakhulu leyo but egcinene zama ukuthi into yenzayo ibe ezingeni ya uthi uphakamisa unyawo manje ngiyazi ukuthi ngiyibuza ukuthi hey engabe uma uzocollaborate no Tira kanje you know ihamba kanjani lo process uyahamba uya lapha eAfrica kunifika uyonqonqoza Tira cela ucula nawe noma mhlawumbe uyena approacha dida kuhamba kanjani lento kadipenda ukuthi ubani kwezinye ikhathi kwezinye ikhathi ibona bas approacha sometimes ithina futhi siba approacha so kuya ngomsebenzi wakho uma abantu bathanda umsebenzi wakho babona ukuthi umsebenzi wakho umuhle kakhulu bayakwazi ukuthi beze kuwe bathi sicela sisebenzisane senze into so and okunye uye uze umuntu mayecula bese uthi le style lesi ngicabanga ukuthi singifanele ngiyakwazi ukusebenzisana nomuntu so because baningi sibathanda but ngisho ngathi uyafuna ukusebenza naye ukwazi ukusebenza naye because istyle sakhe si different athamsani yeah so ngiyazi ukuthi nawe ke unesakhe istebele somculo ofukamele phekwaso othe khona umculo ofana no Kalo kuleso stebele sakho manje awungixoxela ukuthi ibalance wenze njani ukuthi ufezekisa amaphupho eartist yakho ngoba naye ngithi ne vision for career yakho kunokuthi ubalancise stable yeah iSnetech Media inama artists afana bo Kalo bo Rayty bo Thato bo Bruno abo Snolisa baningi nje abenza kahle kakhulu but siyazama ukuthi sibalance lapho nalapho esikhathi esiningi sesithi kusebenza kakhulu nangepacket ibudget so iSnetech ngathi iphinde ibuke kangcono so iyakwazi ukuthi yabona nama artists wakhona yazi ukuthi abaningi bazimele abasabi bayakwazi ukukhipha abapush la abaphusha khona sicela ubaphathe kahle ngoba phela siyazizwa idoli la ku music industry abantu sebethi sitebele sami sebekhala seku after ithandwa zami yazi bangibiza ngobaba ngimncane kangaka but ithandwa zami ngendlela esiphila ngayo umndeni and angicabanga ukuthi sizoba nezinkinga ekuhambeni nesikhathi the way esiphilisana ngakhona izinto zethu sizenza ngendlela akekho uzothi mina ngaphezulu kwalona ngiphethe lo sibambisene sonke siyalingana futhi ngizwile kuthiwa unenkampani iCircle Rail kuthiwa iqashe isebenze engaphezulu kwa 400 impela ngaphezulu kwa 400 nikhiqiza ama perfume no ama perfume aseceleni ama perfume amanje kuseceleni iCircle Rail yenza imining engineering wow abantu abasebenzi bamabaningi basebenza ezimine ezikhona lapha eSouth Africa senza lemsebenzi abantu abaningi abahlule ukuyenza kushuthi isikhathi siningi nje baye bangibiza nge-specialist kwi-mining industry senza imisebenzi ebalulekile ozothi noma singekho usikhumbule hayi manje Malungelo i-mining ukhiqiza umculo uyacula unestebele ukhiqiza ama perfume isikhathi esingaka usithatha indoda iphumula mase ibhekisa isifuba phezulu umsebenzi wethu le stage kumele sisebenze uma ubheka ikusasa lethu kumele siqhubeke lapho khona bobaba bethu bagcina khona sikwazi ukuthi sikhande ifuture abantwana bethu uma thina sizothi no sengiright mina sengikutholile bengikufuna bese ngiyayeka abanye abantu bona bazokwenzani bazoyithola imali yokufunda yokusebenza siphinde silise government sifuna isisize ngayizinto ezisoso gcine sisi-striker kanti ngabe siyabambisana sikwenze manje si-investele ifuture abantwana bethu yes so ke Malungelo sasiphetha nje ke akusitshele yini what is cooking in the kitchen usebenza nobani uzokhipha ini njani kuphi njengoba ubona ngenamkhaba nje ngibhizi ngiyapheka ngiyasebenza there is a lot of projects ezizayo and nama artists amazodropa but for now there is a song engizoyikhipha no Big Zulu album yami izophuma end of September ngicabanga ukuthi abantu bazithokozela kakhulu kufana nealbum esasenzile last year bayijabulela kakhulu ngabona neperformance yakhona there's quite a lot abo DJ Tira bakhona abo Nokwazi bakhona abo Ritabile Khumalo bakhona abo Lindo bakhona abo Rayty abo Thato abo Mdudu Zincobe abo DJ Cleo so yeah iSnetech asabe umuntu esimfuna simbuyise ekhaya ayisema kakhulu ke Malungelo siteke isikhathi sakho nosuxoxe kanye nathi siyazi ukuthi yena usazocula futhi mangabe sibuya ekhefini umbukeli ke lowo ebesixoxisana naye uMalungelo ongumculi ke njengamanje sothi nje qu ezitolo kodwa mangabe sibuya uMalungelo usazoshaya futhi adume ngazo ngaphambi nje ukuthi mina nawe sihlukane ungalingi uphuthele ziyambuya ekhaya jikelele.
Hayi ke mbukeli sesibuyile ekhaya jikelele sibonga khulu sisahlanganyele kanye nathi usekhona uMakholi sesilindeke ukuthi ke umalungelo aphinda sinandisele laphana ithini inkomo ezocela umalungelo ithi ngothando uhamba noThato uhamba noRithi washa yacha kuyaqhuma sinithanda ngothando kolaka lava malungelo take it away When I want to, darling, ngena lutho. When I want genza, indote madote. When I ngathanda, darling, ungena lutho. When I want genza umuntu ngothanda mina ngiyabonga. Nkulunkulu ungqine, ungqine, ungqine. Nkulunkulu ngilonde kulendlela yothando. Nkulunkulu ungqine, ungqine, ungqine. Nkulunkulu ngilonde kulendlela yothando. When I want to, darling, ngena lutho. When I want genza, indote madote. When I want to, darling, ngena lutho. When I want genza, indote madote. I ngothando, ngothando, ngothando. I ngothando, ngothando, ngothando. I ngothando, ngothando, ngothando. I ngothando, ngothando, ngothando. Nkulunkulu ngqine, ungqine, ungqine. Nkulunkulu ngilonde kulendlela yothando. Nkulunkulu ngqine, ungqine, ungqine. Nkulunkulu ngilonde kulendlela yothando. You know I always pray that love should always find me. Ngesikhathi ngikhetha wena inhliziyo yavele yajabula bengithi ngeke mina ngithola umuntu oyongithanda kulo ngeke ngi-akhumuza ngeke ngithole nenjabulo kodwa wena wafika empilweni yami wanginika uthando wafika wahlala enhliziyweni wathi nalo uthando kodwa wena wafika empilweni yami wanginika uthando ijabule nga baba ngiyabonga awungqine Ungqine, ungqine. haya ungqine Nkulunkulu ngilonde kulendlela yothando. awungqine Ungqine, ungqine, ungqine. haya ungqine Nkulunkulu ngilonde kulendlela yothando. kodwa wena wafika empilweni yami wanginika uthando wafika wahlala enhliziyweni wathi nalo uthando kodwa wena wafika empilweni yami wanginika uthando wafika wahlala enhliziyweni wathi nalo uthando When I want Samba. Oh,